inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sikwazi ukubakhona la eHammersdale namhlanje sizohlanganyela kanye nani ukuxakeka esikhona. Mhlawumbe-ke uphethe ingane ahlale ngemuva kancane ukuze singaphazamiseki, izokhula nje nayo ikwazi ukulalela inkonzo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, angibingelele umfundisi umkholokoto uhloni uMasifunza. Khona into bekuthi angisho ngase ngiyayibamba, khona le ngiyibiza ngayo mina Masisolo. Uyena wesipostile la ngizofisa akwazi ukusho ukuthi ukhonzwaphi, ngoba khona abantu ngibone izolo besisemandeni mayisiphela inkonzo sekukhululwa wasekhaya kwaqhamuka abantu bathi ukhonzwaphi, okungukuthi bathandile ukukhonza kanye nathi. So kuhleke ukuthi ozokhuluma ekugcineni noma uyena noma umfaka akwazi, ngimbiza ngofaka ngoba wamfaka ekhayelezi wathi ufaka shows. So-ke bese besho ukuthi bakhonzaphi ukuze abathandayo bala eHammersdale bakwazi ukuthi bafinyelele khona. Qhubekeke ngibingelele obaba bonke abakhona, nomama, intombi ney'nsizwa Sunday School, umphathi wohlelo, sibonge kakhulu usiphathele uhlelo, insizwa lesishayela insimbi laphaya, siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Kezwakala ngane yami lapha emuva okungcono-ke ngoba ngithanda ungayizwa inkonzo, bengizothi uthathe isihlalo usondele uma ungezwa kahle. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, phakathi kwethu kukhona ubaba lo sishada wayewupheshibona, abamqhalaza ngeke ngimsukumisa ubaba usiqiniseko okubi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ezinye izinto uNkulunkulu uyazenza ngendlela yakhe. Wayewumfana omncane laphaya sishada nonkosikazi, kanti sesiyogcina sesisebandleni elilodwa. Wayekhona nangokudlulela akahlali la, uhlala eThekwini, wayekhona sikhona la, ngiyambona ukhona namanje, angeke ngimsukumise. Kodwa uma uthanda umazi ubuza iminyaka yakhe bese usaphethe iminyaka embalwa usiyabona ukuthi umshado wethu ungakanani. Noma ngimazi iminyaka yakhe kodwa ngiyasola wayengengaphezulu ka7 years, kodwa ngazi asidluleke lapho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani lonke nikhona, abanye basuka kude koMaritzburg, eThekwini, indaweni ngehlukeneyo. Siyabonga kakhulu, sikwesapho babunqumela. Ngimbona ngumama ukhona, hayi ngisho ngizombona phela la nonke ngimbone kaningi bese ngiyakwazi ukuzwela nomxolela ibadlala nonke. Ngizolokhu ngi-introduce nje ngimlise nasi. uNkulunkulu akangiphanga ukubona umuntu kanye bese kahlala eqhubeni. Sibonge kakhulu-ke bonke zonke iy'nhlelo esezenzakele, sibonge ogcinile, kuthiwa nomtshingo noma umzwilili umama uThelezi, ichayizo nalo siyabonga kakhulu ubhedlezi ngakhona. Ngapha siyabonga kakhulu mama uThelezi. Sibonge uSunday School nomphathi kaSunday School. Ngiyafisa ukuthi lonke benika nizibuke ku-YouTube kakhulu umphathi wohlelo. Sitshelile ukuthi abantu abame phambi kwalesi siphambano. Umphathi wohlelo kangazi ukuthi wenze njani, muva kancane ungamnakile umthole esela. Yabona umuntu esela mangiswaya ikhamera uyanqamuka amagama bese kuvela into ongafanele ziphele. Yingakho besithi umuntu ame straight maqondana nesiphambano khona kungezuvela lutho. Yilo leli holo elangenza ngathenga lento
last year sishutha la kwakungekuhle kuvele ophele indaba lengapendiwe ngiyaxolisa akuyonelele kamasipala alipendiwe lento eyiyona singabona hayi angithole lento khona kodwa noma kufike ngolemdlalo uhlonipheke manje-ke siyaphela-ke ngoba sikhona ukuthi asidinile lesi siphambano hhayi ngoba kunento sesiphambanweni siphakathi nendawo so uma umi la phakathi nendawo amagama avela kahle onke masikusondeze nyamalala amagama uba phakathi nendawo so ileso nesizathu uba nomunye umuve kancane ngamtholesela kwesezosithela kwangikhoqa ukuthi ngisele ikhamera yakho konke kumba so ngiyanicela ngikhona ukuthi wangikhuluma kanje noma bengaboni ekhaya lezwi wasizama indawo bazi abantu masiphethelele ibheji la noma iflag le bame exactly phambi kwalesi siphambano uzicheck so-ke batholaka abantu-ke bathatheke babe semoyeni umuve kancane uthole sesendleleni asibonge-ke kakhulu no-Sunday School umphathi wakho le kude ngapha kuvele u-Sunday School ushonele ngase ngithi hayi angiyeke ngingabamisi sibonge kakhulu-ke konke okwenzekile uNkulunkulu anibusise ngicabanga ukuthi-ke kufanele siye enkonzweni siqale inkonzo yethu ngaphandle kokuchitha isikhathi izolo sisemandeni sikhuluma ngokungcwele ku-part 2 lo namhlanje siqhubeka ku-part 3 uma-ke kukhulunywa ngokungcwele bazalwane kukhulunywa ngezinto ezijulile ngesinye isikhathi ngitshela ukuthi ningibekezelele ngoba ngizokhuluma izinto mhlawumbe ezingekho la kodwa ubokwazi phela ukuthi angikhulumi nani nodwa khona abantu abaku-YouTube umhlaba wonke khona abantu abaku-WhatsApp-ke ufana nomuntu odobayo olwandle uma uyodoba olwandle la ekhaya lezwi olwandle ubamba inhlanzi ezidliwayo nezingadliwe ekhaya lezwi khona abantu abangakholwa nabakholwayo so-ke kusho ukuthi uma ngabe ngishumayela noma kanjani ingoba umoya kaNkulunkulu ukholela kulona kukhona iy'nyanga la ekhaya lezwi kukhona izangoma ekhaya lezwi kangangokuba ngiwasikhuza ama-emojis ngale ndlela nje kukhona abantu abatshela abanye ukuthi abafake ama-emojis bephakathi so uzobona ukuthi lapho sinembe enkulu kakhulu ekhaya lethu esibhekene nayo so siyadinga ukukhulekela ngiyanicela futhi nonke ezindaweni zonke esekhaya lethu noma bengilalele uma ubona umuntu efake i-emoji egrupini yakho mtshele ukuthi akayisuse ayikhiphe ngomoya omuhle ngomoya wokholo ngikholelwa ukuthi bazogcina bephelile abantu abafaka ama-emoji ake ngenze i-example uma ngifake i-emoji amagroup onke nabantu aba-over 900 ngithola ama-messages acishe abe-900 engitshelile yodwa ngizokhetha ukwayeka noma ngiyaphuma nebona ngisho kodwa masithula abantu befaka ama-emojis ukhuluma bemunye abanye bezake bezothi kade ngithi ngikhuluma nalowa mphendula kabi wangehla ngoba yikho ngikhuluma ukuthi akubona bonke abantu abakholwayo ekhaya lethu funa si-understand lokho uma ungabuka ama-profile pictures zobona khona nabayenza iy'tayela la emakhanda abaxhuma iy'nwele bafake inzipho khona yonke into so abantu abasekhaya lethu akubona abazalwane bona so-ke nginaleso sicelo-ke ake sibakhuzeni abantu abafaka ama-emojis uma umbona nje egrupini yakho mtshele usendele imeseji umtshele ngoba uNkulunkulu noma uJesu umtshelile ukuthi ufuna kuhlungeke ekhaya lethu baphume labo usathane abathi abantu abafake ama-emojis sizobakhipha kanjani uma sithule singasho ukuthi nabo ngakho-ke ake sikhulume nje nabo umuntu akhethe ukwayeka noma acikeke aphume kuhle kakhulu uma iphumile ngoba kufanele kugcine kuklini ekhaya lethu engekho ama-emojis so-ke ngiyanikeza-ke ilungelo nonke nabasazolalela ekhaya lethu abaku-YouTube-ke abanama-emojis bayajabula-ke bona siyambonga uNkulunkulu ake ngithule kancane bese siyezwini lenkosi
What a mighty God we serve. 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 Masipule. Babeni umfebe Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, ngiyacela ukuthi ube kanye nathi ngalesi sikhathi. Ngiyakulela Nkosi ukubonakalisa amandla akho, ukhazimulisa igama lakho. Ube phakathi kwethu nakule nkonzo, ngegama likaJesu ophilayo. Qalekisa imimoya, amadimoni, amademoni, isiphaza, ama-Satanist, awanasabe phakathi kwale ndawo. Fafaza igazi lakho phezu kwethu. Fafaza igazi lakho ngaphakathi ehholo. Fafaza igazi lakho kube wonke Nkosi. Qalekisa wonke amandla esithamelene nokulalelwa kwezwi lakho. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi uthulise imimoya, uthulise inhliziyo. Moya omngcwele, moya kaNkulunkulu, moya weqiniso. Mduduze, ngiyafuneka ukusiphole, usipholele kulo lonke iqiniso. Ukhulume phakathi kwethu nanti ibandla lakho nginikela kuwe uJesu Kristu inkosi. Amen. Liseke udana ayiziphi. Makumele ikhehla, kolothe ikhehla nenjebe emhlophe. Ngiyathula bonke lekibhode, noma sithandaze kuyathula nje. Ngoba ndiyazi usebenze ishaya isikhathi emnandi, umuntu abesengalaleli ukushunyayelwayo alalele umculo. So-ke ngiyacela nje uthule ukuthi du, ingakho ney'ngane ngisho ngisebuka. Sizovula izwi leNkosi amaHebheru chapter 12, amaHebheru chapter 12. Sizofunda uverse 14. Sizofunda uverse 14. AmaHebheru chapter 12 verse 14. Kufundeka-ke kanje, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokudweliswa, ongenakho angeyibone inkosi. Angiphinde futhi, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokudweliswa, ongenakho angeyibone inkosi. Leli zwi-ke ngiqale kanjalo nayizolo ukuthi lisinikeza ukhiye ukubona inkosi. Ukuze umuntu ayibone inkosi kufanele kube nokuthula nabo bonke. Okwesibili kube ngcwele uzoyibona inkosi. Leli zwi-ke ngithi lisinika ukhiye ngoba kuthiwa bagcwele abazalwane esibokweni. Khona omunye wathatha inkosi uJesu, bacabanga ukuthi ufile, esheshe ambuyise kanti umbonise esibokweni. Mayebuya uthi bagcwele abazalwane esibokweni, bagcwaliswa amagqubu ungaxoleki. Isono sibusa kakhulu abazalwane, bese silandelwa ukuhleba. Bayahleba abazalwane. Angikho-ke ekuhlebeni. Ngifuna ukukhuluma kancane ngokuthula. Umuzi wami uthi unakho yini ukuthula nomakhelwane wakho na? Ngithi-ke mina indlela ezulwini idlula komakhelwane. Indlela ezulwini uJesu uthi indlela neqiniso. Uthi uJesu udlula komakhelwane ngoba uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Athi umpostoli Pawulo, uma kuwukuthi unecala nomakhelwane, akube icala lokuthi uyamthanda. Akakube nje icala lokuthi uyamthanda, hayi ngoba wenze into. Ake ngenze ngilinganise njengasemakhaya. Mhlawumbe kuney'nkomo zomunye umakhelwane zingena ensimini kamakhelwane. Lo makhelwane ongena inkomo ubuye akekho. Ukhona wena uyazibona bese uyazisusa. Ngesikhathi usaziqhuba afike umnikazi wensimu
uma exabana nawe ethi zifako wena kuhle ngoba wena ukhombisa ukumthanda ukhipha inkomo zomunye umuntu yena ngokuba nomqondo omfushane usecabanga ukuthi ubuzifakile. Ngisho lokho lelizwe lithi uma kuwukuthi unecala nomuntu akube ngelokuthi uyamthanda uyena onga-understand ukuthi bewuyenza lento ngoba kwenzani ukunikeza uthando. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Buza ukuthi unakho yini ukuthula nomakhelwane wakho na. Ngoba ukuthula makungekho kufanele wazi ukungena ezulwini. Nakukhiye zamelana ukuthula nabo bonke. Unakho yini ukuthula emsebenzini nama-colleagues akho nabaphathi bakho na. Ngoba kufanele ube nokuthula. Mawungenakho ukuthula ngeke ungene ezulwini. Unakho yini ukuthula emphakathini. Abafundi esikoleni unakho yini ukuthula nezingane ezinye. Unakho yini ukuthula nabakufundisayo. Yazi ukuthi khona abako high school khona abase-tertiary. So ke ungaba i-lecturer yakho, ungaba uthisha wakho, noma uprincipal wakho, noma urector wakho, unakho yini ukuthula na. Yazi ukuthi uma ungenakho ukuthula ngeke ungene ezulwini. Lithi izwi lenkosi lapha kumakho uma ukhuleka ukhumbula ukuthi kunomfowenu onegqubu nawe. Ilalele lento akuwena onegqubu kodwa umuntu onegqubu nawe kuthiwa hamba ubulisane naye. Ngoba uma ungabulisani naye ngeke ubone ubuso bezulu. So ungayithathi kancane le ndaba yokuthula. Omunye umntwana kaNkulunkulu esinaye ebandleni la eRichards Bay uthi kunomakhelwane wakhe ababejwayelene naye ukuhle umnandi. Ngelinye ilanga babe baphume baxoxa omunye ngale kwefence baxoxa bemnandi bahlukana. Uthi uthe bona mayethi yaphuma umakhelwane ngaphandle ashalaza angene endlini. Hawu mayethethe yamphuthume uyamlingelela umakhelwane sengenile endlini. Uthi yaqhubeka lento lambamba lelizwi zamelana ukuthula nabo bonke wayesehambe yakuye umakhelwane. Likhona iphutha engilenzile kuwe na. Umakhelwane enenkinga leyangane. Idinga ukubeka izandla kuhlelo moya usathane ukuphazamisa inkonzo. Makhelwana yini esixabene ngayo besibingelelana kwamnandi kwenze njani na. Makhelwane wathi akukho abesifazane bobabili. Hayi akukho lutho makhelwane. Hayi mothi akukho lutho kulungileke. Ngibona uma ngiphuma ngisiyobingelelana ngene nje. Hayi uthemba walokho iyaqhubeka lento. Lithi izwi zamelana ukuthula. Ikhonelwa kwaseRoma lithi uma kungenzeka ngokwenu yiba nokuthula nabo bonke. Uma kungenzeka okungukuthi masifike ezulwini uzofika ubuzwe yini oyenzile ukuze wakuthula phakathi nalomuntu ungakhulumisi. Ngoba kusho ufuna ukuhlala urelax uthi awusifani bana kangikhulumisi namhlanje ngizomyeka. Cha, ngekungena ezulwini. Uzameni wena yini oyenzile ukuze kube khona ukuthula phakathi kwenu. Uthi-ke wayesecabanga umkhumbulo ukuthi uthandani wayesitolo. Ngesinye isikhathi ukuthula kubizwa ukuthi uthenge. Wahamba wayesitolo wamthengela ipresent yagoqwa kahle wayifaka kuphepha phela. Wabuya washona kwamakhelwane. Ubuyaqhubeka lento. Makhelwane sengizobuza okwesibili. Yini ekhona phakathi kwami nawe ngifuna ukuxolisa mina ngomzalwane athi umakhelwane akukho cha. Makungekho-ke nathi ipresent engikupha yona ukuthi kwasukela ngalapho babuyela baba nje-content. Kusho ukuthi yayikhona lento engafuni ukukhuluma kodwa lo ehlushwa yizwe lithi zamelana ukuthula nabo bonke. So yazike namhlanje masifike ekhaya ezulwini kutholakala ukuthi kunomuntu onegqubu nawe lokubuza ukuthi yini wayenza ukuze igqubu lingabibikho. Ngiyangizwa kodwa bazalwane. Angiwuvali umnyango wezulu bathi ngibani umnyango wezulu ngiyawuvula ngoba ngikunika indlela elula yokwenzani ukungena ezulwini. Asingeneke kule phathi yesibili yesikhiye. Ngithe isikhiye lesi siney'ngxenye ey'mbili ukuthula nokungcwele. Ngoba lithi izwi zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibona inkosi.
thula-ke bengidlula ngishumayelile ngakho kakhulu enkonzweni ezidlule sengidila nokungcwele njengamanje. Uma sibheka-ke izwi lenkosi kuLeviticus chapter 20 verse 16 nayizolo ngilikhowuthile, uthi uNkulunkulu niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Ubungcwele ukuzahlukanise uNkulunkulu. So uNkulunkulu uthi usihlukanisile nabezizwe ukuba sibe ngabakhe. So asikwazi ukuba ngabakhe singahlukene nezwe. Asikwazi ukuthi sibe ngabakhe silandela izinto ezenziwe ezweni. Kufanele izwe lisuke kithi, athi umpostoli Pawule, izwe libethelwe kimi nami kulo, ngoba kubiza ukuthi ufe maqondana nezwe. Kungathi mangidlula itekisi likhalisa igqomu ingoma, abonakala umzalwane sekunyakaza ubhozi, naye athi nakusengidansi kuzenzekele ngani ngoba izwe alifile kuye, naye akafile ezweni. Mayifika umuntu ezohleba kuwe, ewuqala nje ukuvula umlomo, thana lalela makhelwane wami, isona ukukhuluma ngegama lomuntu engekho. Ngithela siyeke lento, uma uqhubeka ukukhuluma ngizohamba ngimtshela ukuthi wena kade uthi uzothula kwize ngesilima kwize ngayo into, vele ezulwini kungena ilima, ezulwini kungena abantu abangahlakaniphile. Lisho njalo iBhayibheli lithi bukana abahlakaniphile abayizikhulu bagcwele ema-ofisi, kodwa thina esingelutho sila namhlanje. Yazi abahlakaniphile benzani namhlanje? Bathenga amaphepha, bayafunda iy'ndaba, amaphepha kaSunday aqoqa iy'ndaba zeviki lonke, mhlawumbe akatholanga ithuba, sewathengile maningi engaka. Ngikusho ngoba ngiyakwazi ngisuka khona, kade ngingakholwa bengazi uSunday ngifunda amaphepha. So-ke kodwa thina asinandaba nendaba zezwe, sinendaba zasezulwini. Ngakho-ke uthi uNkulunkulu nginahlukanisile nabantu bezizwe ukuba nibe ngabami, ngakho-ke yibani ngcwele kimi. As if uningi ubungcwele obukhona, ungcwele umuntu ngokwakhe, kodwa umbuzo ukuthi ungcwele yini uNkulunkulu na? Ngakho-ke kufanele sibe ngcwele. uNkulunkulu ufuna umuntu ongcwele kanjani, noma onjani ongcwele uNkulunkulu. Ngifisa si-addresse leyo issue, onjani ongcwele uNkulunkulu. Uma ufunda uJob chapter 1 verse 1 to verse 8, uNkulunkulu wayesemhlanganweni namadodana akhe, uyafika uSathane. Kodwa-ke engakafiki uSathazi uJob verse 1 kaJob 1 lithi kwakukhona umuntu ezweni lasekuzi ogama lakhe lalinguJobe. Lowo muntu wayengenasici, khuluma ngokungcwele, wayengenasici, elungile, emesaba uNkulunkulu. Ziwu-3 lezi. Wayengenasici, elungile, emesaba uNkulunkulu. Ukwesaba uNkulunkulu ujulile. Awukwazi ukwenza into ekuxabanisa noNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi uyakubona. Awunandaba nomfundisi, awusho ukuthi umfundisi akekho ukuthi ngenza ukuthi cha, uNkulunkulu engane yakubona phezu kwakho. Iso likaNkulunkulu libona yonke indawo. Ithi izwi lenkosi wabheka amadodana abantu uNkulunkulu waqaphela. Ngoba esibheka uyaqaphela. So-ke kwakukhona-ke lo muntu. Uma-ke efika uSathane, uNkulunkulu lapho kuverse 8 sethi kuJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe nangu ukuba kakho njengaye emhlabeni, umuntu ongenasici, nolungileyo, nomesabayo uNkulunkulu, obalekela okubi. Kuyabalekelwa okubi bazalwane, siyakubalekela. Uma kubiza ukuthi baleka ngenyawo zakho, njengoJosefa uyabaleka ngenyawo zakho kuzo zonke izono ezikhona. Uthi umpostoli Pawule kwabaseKorinte emuqala chapter 6, esokufela siyabalekelwa. Njengoba ukhumbula indaba kaJosefa, wathi owesifazane webhosi yakhe esemvalele endlini,
esethi akalale naye, wabaleka uJosefa wambamba wasala ibhanti lakhe kuye, ngoba kuyabalekelwa ukufeba. Why kubalekelwa ukufeba? Ngoba ukufebe kusenyameni, imizwa le. So mayekuthinta owesifazane uyindoda, imizwa iyavuka. Mayekuthinta indoda owesifazane, imizwa iyavuka. So kubiza ukuthi wenze njani ukuthi unyawo zami ngithwale. Siyabalekelwa isono. Lithi-ke lelizwi uvesi 18. Balekelana ukufebe, zonke izona zenza umuntu zingaphandle komzimba, kepha wenza ukufebe wona wakho umzimba. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaNkulunkulu na, uyithempeli likaMongcwele okunina na, ukuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Umzimba wakho ungowokubonga uNkulunkulu, umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Siseholo abanezindlu zokukhonza basemathempelini benzani? Badumisa uNkulunkulu. Ngakho umzimba wakho ungokudumisa uNkulunkulu. Ingakho ngo-103 kala kuvesi 1 lithi mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okungaphakathi kwami ngakubonga igama lakhe elingcwele. Ngokumsebenzi womzimba ukudumisa uNkulunkulu. Umsebenzi womzimba akusibona ukufebe, amanyala nokungcola ney'nkanuko. Athi umuntu ebuka izinja lapha zenza into yemvelo, kuvuka imizwa kuye. Kusho ukuthini lokho? Usuwehlile ekutheni lo muntu njani. Hayi mina ningixoleleke izolo ngiyayibala nje, anginankinga yazo. Masikushisa uzophatheka kabi ukuthi ukhuluma kabi umfundisi. Uma ubona inja yenza okwemvelo kweninja, uvukelwe imizwa, usuwehlile ebuntwini, usuyinja. Ayamthuki, ngikhuluma ngesimo khona uzoyizonda lento uyeke ungayifuni. Ubona inkukhu iqhuthe njalo isikhukhukazi, kuvuka imizwa ukuthi usufana nenkukhu. Bafethu asikhuleni sibe ngcwele kule mizimba yethu, simdumise uNkulunkulu. Akusiyona imizimba yokuthokozisa uSathane. Isikhashanyana esincane sisiphila la emhlabeni. Uma uzajathuliswa izinkukhu nezinja, yazi ukuthi uzosha ingunaphakade esiphophweni. Ingunaphakade-ke isikhathi esibuhlungu ngosicabanga, ngoba bonke laba bantu asebafa basesiphophweni, ayikaqali ingunaphakade. Imali isazoqala, iqala nini ingunaphakade? Iqala masenephonsothebeni lomlilo emva kokwahlulelwa, emva kweminyaka esingayazi kusukela manje, okuzothi mase kuhlithwe ibandla bese kuba u7 years. After 7 years bese kuzohlulelwa wonke umuntu emhlabeni, bese-ke ephonswe ethebeni lomlilo ongaluthiwe encwadini yokuphila. Iyoqala lapho-ke ingunaphakade. Njengamanje bayazishela, singathi uma kuthiwa kuyadliwa ama-status, abuhlungweni ama-status ngoba weminyaka. Awucabangi ushaka kuthiwa wanini 1829, ngo-2000 abangakulapho, njalo 100 abangaki beminyaka lapho, from 1829. Esho umuntu esihogweni, ayisho ukuthi ushaka yakhe. Bengilinganisa ngaye ngoba siyamazi kwi-history. So-ke abantu abafe ngesikhathi sikaJesu, lokhu uJesu kuna 2000 years afike emhlabeni, kusama-status basasha nabasezulwini, kusama-status nje banjani, bayajabula, bayadumisa, ayikakaqali ingunaphakade. Ngakho-ke bafowethu, ake simkuthandeni uNkulunkulu, simkhonze ngokusibekela izinto ezinhle ekhaya ezulwini. Kufuneka-ke umuntu onjani? Umuntu ongenasici, umuntu omesabayo uNkulunkulu, umuntu olungile. Ukulunga kuqhamuka, siyakuthola ukulunga kuRoma 10:9. Yabona leli verse liphelele kuRoma 10:9. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uyasindiswa. Mawukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, kuba ngokulunga. Ongesikholwa ukulunga komuntu, u-Isaya athi ukulunga kwedwedwe. Ngakho-ke kufanele simkhonze uNkulunkulu. Ngithe-ke mina onjani ongcwele uNkulunkulu? Ngase ngikhumbula ihubo number 15, sizodlula nje kulona singahlali kakhulu.
Ihubo number 15 likhuluma ngesimo songokaNkulunkulu. Baningi abantu bazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Sonke endlini singabantwana bakaNkulunkulu, angithi. Umbuzo omkhulu uthi mayengehla manje Jesu alande ibandla uzohlulwa yini as proof ukuthi umntwana kaNkulunkulu noma uzosala uzohamba yini. Lithi-ke lelizwi Ngoba 15 verse 1, Jehova ngubani oyokuhlala entendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Entabeni engcwele ilapho la kufanele sakhe khona. Sifanele sikhupukele entendeni, sohlala entendeni likaNkulunkulu. Uthi verse 2, yiloyo ohamba ngobuqotho lowenza ukulunga. Uqotho yini na? Uyakwenza ukulunga. Umuntu oqotho kuye. Angiphinde mhlawumbe ningizwana. Umuntu oqotho kuye. Angikwazi ukusukela umuntu ngithi uqotho, ngoba uqotho kuya ngaphakathi komuntu. Uyubone uma uqamba amanga, uzama ukukhonvinsa abantu leqiniso, bese bakhona lokho ukuthi uqambelana. Yabona ukuthi awuqotho. Yabona uma ukhuluma into ingaphakathi lakho kuvumelana nawe uqotho. Mawenza into kumuntu livumelane nawe ngaphakathi kwakho ukuthi inhle lento oyenzayo uqotho. So uqotho kufihlakele, singabusho nje ngomlomo wethu ukuthi uyazi ubani uqotho. Asinalo iqiniso lokuthi uqotho. Ubuqotho bungaphakathi. Ubuqotho busho ukuthembeka kuwe. Busho kuwe ukuzibona ukuthi u-right. Ngoba uNkulunkulu ufuna labo bantu sibone wena phambi kaNkulunkulu ukuthi ungcwele. Yebo uNkulunkulu ngoba wazi nokujulileyo, wazi nosokwadlula ongasakhumbuli, uyena ozokujaji ukuthi ungcwele noma ungcwele. Kodwa kuwe yibangcwele. Ngoba uNkulunkulu wazi usazi kangakanani, uyosifaka ezulwini, asifakele ukuthi kunezono esingazange sizikhumbule, kube sazikhumbula ngabe sazivuma. Yikho-ke ngithi baqotho, lithi lelizwi loyo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Iqiniso silikhuluma enhlizweni, ngoba ukukhuluma kumuntu iqiniso alisho lutho. Inkinga yeqiniso ila, iqiniso alithazwa, liyiqiniso lakuthini. Limile ngisho amanga esethaziwe ave mathi amanga athaziwe. Yabona amanga athaziwe ezwakala sengathi ayiqiniso kanjawayelo. Ngiyakhumbula nami ngalezi ayikhathi ngisewubaba usemusha, ngiwubaba ongathembekile kumama. Ngangithi mangibuye ebusuku sengiwasethile amangami. Masethe mangifika engangibuzi ukuthi bekwenze njani umphumapi, yazi amangenzani akushisa ngoba kufuna ukukhuluma manje usiwasethile ayithulele nje. Hawu lo muntu akangibuzi kanti sengiwasethile, mhlawumbe ngithi hayi ngibanjelwe imoto kanjani yabo, angisakwazi ukukhuluma, sengizovele ngishintshe. Yazi mina la ekhaya ngiyabona ukuthi angithandwa, angibuzwa noma ngibuye ebusuku ukuthi ngiphumaphi, uzothi ngofa nje ngifele entabeni. Hayi wamanga lawo, ngifuna ukukhipha lawo manga, manje umuntu akafuni ukunginika ithuba lani lokwakhuluma. Lithi-ke lelizwi ukhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Lo muntu-ke uyena ohlala endlini kaJehova, uyakhuluma neqiniso enhlizweni yakhe. Uthembekile yini kuwe? Umuntu ongcweleke loyo, lithi ongahleli ngolimi lwakhe. Yabona kodwa iBhayibheli uNkulunkulu lisikhombisa ukuthi ujulile. Mhlawumbe kube kwakubhala mina ngangiyothi ongahleli umakhelwane wakhe. Angithi uma ngithi ongahleli umakhelwane wakhe sengisho igebhe ukuthi angithi ukuthi ungayihleli inkosi yakhe emsebenzini. Kodwa lithi ongahleli ngolimi, ngoba noma ngabe uhleba bani, as long as umhleba ngolimi lwakho isono leso. Yakuzwa lokho? So yazi ukuthi uhleba kuyindlebe. Noma ngabe uhleba umfundisi wakho, noma uhleba
unkosikazi wakho noma uhleba indoda yakho, ukuhleba kuyisono. Ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe. Ungamoni umngani wakhe. Awukhulumi lutho olubi olona umngani wakho. Awenzi lutho olubi. Uma kufika umuntu kuwe ethi yazi isibanibani ngiyaxolisa. Ngiphatheke kabi kwenza 1 2 no 3 yini. Bekufanele usheshe uxolise. Ngoba uzokutshela ukuthi umonile ngendlela eziphansi, ngendlela ehloniphayo uzothi ngiyaxolisa, ngilimalile uma ukhuluma kanje. Wena kufanele uguqe phansi uxolise kakhulu ngoba kushayelelele igama elithi ongamoni umngani wakho. Uyena ozohlala endlini. Bese lithi nongamhlazi umakhelwane wakho. Ungangabi uhlazi umakhelwane. Ungangabi umhlebo umakhelwane. Ukhuluma izinto ngomakhelwane wakho na. Asimhlazi umakhelwane. Umakhelwane eBhayibheli lithi noma ubani siphila naye emhlabeni. Akusho ukuthi umakhelwane lo waphelene naye. Wonke umuntu ophila emhlabeni zoneighbor. Njengoba sihlezi la singomakhelwane. Laba bantu abangekho behamba ngaphandle bangomakhelwane. So kufanele ungamhlazi umakhelwane. Ungayenzi lehlazi umakhelwane. Sikhuleke emakhaya sizingane sifundisa ukuthi ungamhlazi umzali wakho. Dlula umzali, ungamhlazi umakhelwane. Ungahlazi ibandla osikhonza kulona. Ungamhlazi umfundisi oseshumayele waqeda kube ngathi azashumayela. Ungamhlazi umzali wakho noma ubaba wekhaya noma umama wekhaya. Indaba yokuhlaza uNkulunkulu akayifuni. Siyazihlonipha. Noma ngabe siyaqoqa ngokuzihlonipha. Ungamhlazi uNkulunkulu kuleli thempeli akakunikeze lona. Bese lithi obuka onengekayo ngokuzakumenyanya. Kanti sivunyelwe ukunyanya abantu. Niyazwa kodwa obuka onengekayo ngokuzakumenyanya. Akekho umuntu onengekayo kumuntu. uNkulunkulu yedwa othi usibanibani yanginenga. So lo onenga uNkulunkulu umbuka ngathi yamenyanya. Awunyanyi noma ubani. Moya lapha kumaKorinti ngicabanga ukuthi uchapter 3 noma 2 lithi izwi lenkosi umzalwane ozibiza umntwana kaNkulunkulu kodwa ebeyisifebe engumbulali ehleba engonengekayo ungadli nokudla naye. So lelizwe lithi obukonengekayo ngokuzamenyanya umntwana kaNkulunkulu ophingayo yena umuntu ofanele umenyanye loyo ngokuhlazisa ivangeli ophethe. Uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa wenza ukungcola. Siyazi emabandleni esikhonza kuona noma esasikhonza kuona kwabangasekho kuona abefundisi bayashela ingane zenu balala nazo noma balala nabafazi babantu. Lo mfundisi mbuke umenyanye obukonengekayo ngokuzamenyanya. That is the only place la uNkulunkulu evumela khona simenyanye umuntu. Umenyanye ngakwenzele lutho unesono. Uma uzothi ayisibanibana ngemphiwe unesono. Uzoze umphiwe nje wadala umuntu wena. Uthatha ukuthi bana ngemphiwe mina yosibanibana ngibuzwa kahle. Isono leso. Kodwa lo onenga uNkulunkulu menyanye umbalekele. uNkulunkulu uzongenisa ezulwini. Yikho lithi obukonengekayo ngokuzakumenyanya. Bese lithi kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Mazise umuntu omesabayo uNkulunkulu. Umhloniphe. Awuhloniphi yena kuphela, but you honor the God in him. Uhlonipha lo Jesu kuyena. Ngokunjani uyamesaba uNkulunkulu. Bese lithi ofunga ngokuzakumlimaza lokho angalaphuli izwi lakhe. Ukufunga ngokuzakulimaza kodwa angalaphuli izwi lakhe. Ngikhumbula lento kuthiwa uJeftha ngesikhathi bekwa kwaIsrayeli kufanele iphume ihambe yokulwa
yahamba yothandaza yathi Nkosi ngiyacela uma ngifike nganqoba lezi zitha wangisiza ngazinqoba okuyophuma kuqala emzini wami ngokunikela kuwe lithi lelizwi ofunga ngokuza kumlimaza kodwa ngalaphula izwi lakhe wahamba uJeftha walwa wanqoba lithi iBhayibheli uthema ibuya kwaphuma the only daughter ingane yakhe yodwa iyintombazane ezomhlangabeza ijabula wakhumbula isethembiso sithembisa uNkulunkulu wavele wakhala wathi kodwa mntana mina ongenzayo ingane lezikhule ekhaya ekholwayo yathi ingane baba okutshela uNkulunkulu ukhululeke ukwenze mina ngizokubongela ukuthi unqobile ayike wesiyasho uJeftha ukuthi ngitshela uNkulunkulu ukuthi okuphuma kuqala ekhaya naye angazoyingelwe yini manje kophuma ikati noma kophuma inja amazi uthi ngokunika uNkulunkulu lithi iBhayibheli-ke kubhaliwe vele eBhayibhelini ukuthi umuntu akenzi ukuhlatshela akabulawa umuntu uselapha alithamenze ukuhlatshela kwabo Abraham kuphela la uNkulunkulu athatha indodana yakhe wenza umhlatshelo wayazi bethu akazuyibulala uzomkhuza so-ke kuthiwa-ke intombazane mtshela-ke amantombazane endawo yayohlala entabeni yayolilela umntombi bayo futhi yayintombi yayohlala namantombazane amanye lilela umntombi bayo so indlela-ke ngayo uJeftha wayithatha yayohlala ethempelini yokwenza umsebenzi kaJehova ngoba ufungile lithi leli iBhayibheli ofunga ngokuza kumlimaza kodwa angalaphula izwi lakhe so kulula ukufunga unganakile kodwa masiyenzekile into ungalaphula izwi lakhe singakanani izithembiso ezikhulile ulephuleka ngizwi lakhe okulula nje noma embadala zimbalwe ingane ohambe ekhaya ngizoniphathela uswidi bantu bami futhi uxakeke edolobheni ukhohlwe ukuthenga uswidi ingane zizini into yokuqala ngokuqhamuka uswidi wami ma uswidi wami baba awusakwenza uyaxolisa cha hayi ubekile imali uqamba manga usho konke okushoba ukhohliwe zingani izithembiso zenzile ingane yakhe yakuhlupha uyithembiso okuthize mawuphasile mntana yami esikoleni uzokuthenga i-tablet yaphasi ingane awuyithengile i-tablet uzongena emibhizi sikhuluma ngobungcwele la kanti into ekhuluma ube ngcwele lithi iBhayibheli ungabosho ukuthi ngolangeni ukuthi ngizokwenza ukuthi nokuthi kodwa ubothi uma inkosi ivuma uma inkosi ithanda ngizokubona kusasa musuthi hayi ngizobona kusasa-ke sibanibani uma ungafa lingafikile kusasa uyazi isono sakho sokuqala uzongena ngasezulwini yilesi uyofika kuthiwe sibanibani ukuphila uthi ngiphambi kwakho Nkosi ushiye uthende emhlabeni uthe usibanibani ngizobona kusasa likufikile kusasa cha Nkosi esekho into esizoyikhuluma nasi isihobo awuzosho impela nefebe ney'phingi nababulali ngoba uthembisile awufezanga kufanele njalo ukuthi uma inkosi ivuma ngizokubona ngikuthembezana ngokuvalelisa ekhaya uhamba uma inkosi ivuma ngizokubona ntambama sengibuya emsebenzini because akusho ukuthi sinesemdeni ungathi hayi ngizobona ntambama uma usufa lapha yakwenza ekhaya isideni ungasaboni ntambama usuzivalele wena izwi sikhuluma ngani ngobungcwele lezi zinto ezincane ungazinakile hlangana nomuntu nenijwayelene nanibingelelana siyaphila safa ukushisa umuntu ofile yakhuluma ukambelana manga ukuthi wafa ukushisa ngokuyaphila usukhamba manga uzongena kuliphi izulu nangu ubusika kuyeza safa amakhazi ukamba manga ukuthi uyaphila ungaka usowashoka ngaka ukuthi ngafa izulu ukushisa ngafa amakhazi kodwa uyaphila uzongena kuliphi izulu uma ivumile lezi zono hayi mina ngikhuluma ngobungcwele ubungcwele ukuzahlukanisela uNkulunkulu bese ungabi nasici ube olungile umesanga uNkulunkulu bese verse 5 ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale abantu abaningi bakhulisa izingane zabo ngokuzalisa imali khulisa izingane ngemali yokuthola
isono ukuzalisa imali. Iyodwa institution enikwe ilungelo lokuzalisa imali ibhenki, hayi mina nawe. Isono ukutheleka umuntu imali bese uyayizalisa. Isono uhambe emashonisa ufuna imali ezalayo, uyona. Kukhona lento kuthiwa uhijack imoto, ukuduna kwemoto. Niyakwazi ukuthi zingadunwa imoto ingekho imakethe edayiswa kuzona. Uma bengapheli abantu abathenga imoto ezintshontshiwe, zingayeka ukuntshontshwa imoto. Bazoyeka kanjani ukuzalisa imali uma ngisho abazalwane belanda khona? Ngoba kufanele ungayi bofuna imali ezalayo uma kungenzeka umthandazo wakho ukuthi engathi bangaphela laba bantu, kodwa bazoqeda ukuthi uNkulunkulu usinika indlebe emhlabeni eyanele ukuthi singayi bofuna imali ezalayo. So-ke wena ufaka lo muntu esihogweni, igazi lakhe lokuzwa kuwe, ngoba uhambile wayotsheleka imali ezalayo kuye. Asiyitsheleki imali ezalayo kubantu abazalisa imali. Shona ebhenki yotsheleka imali. Ngifuna leli gama elifithayo. Awubi igarantor yomuntu otheleka imali ebhenki. Athi umuntu wena sebenza mina msebenzi ngicela ukutheleka imali ngawe. Isono leso. Awutheleki imali ngomuntu. Khona abantu abagijima ngemoto. Imoto ithengwe ngawe. Ngoba wena uyasebenza uyahola. Bathatha wena osayina amaphepha, yena akasebenzi, imoto ibiza wena kodwa ihamba omunye umuntu. Isono leso. Khona uphethe iBhayibheli eziningi lapha phakathi kwenu. Mase ngikhuluma izinto ezishubile nje ufuna ukuziprove. Ukhona uphethe iBhayibheli eziningi. Asifundisanga ukuthi isiNgisi sichaza kahle le. Ngizokutshela ichapter khona manje. Izaga 22. Iyiphi le version oyiphethe? Iversion ethi awubalixosha iBhayibheli kuye. Msize phela emoyeni ngokulivana livule. Ake ngifundele ngeSizulu ukuthi isiNgisi sicacisa kahle le. Ngithanda ukuphethe iNIV. Ngoba yona idinga ngicacisela kamnandi kune-New King James Version. Izaga 22 zithi ungabi ngowabaqhawulanayo nowabayizibambiso zezikweletu. Isono kuba ngowesibambiso sesikweletu, umuntu ayothatha isikweletu ngawe. Umuntu akutshela athi ngicela ungifunele imali kwamashonisa uhambe uyoyifuna. Isono leso. Khona enevila ngicela ngifundele nibike imike, khona imike egijimayo enendaba. Asifundele ubaba lapha NIV. Izaga 22 verse 26. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Proverbs 22 verse 26. Be not one of them that strikes hands, or of them that are sureties for debt. Now, don't be one of them who strike hands and be surety of debts. Ungabi ngowabambisana nekweletu. Isono leso. Yabona ukuthi ngifuna nezulwini. Ngifuna nezulwini. Baningi abanye nakugcina ngasayikhokhela imoto isikhokhelo wena. Mhlawumbe wala ndisikweleke ebhenki ngawe. Akasasikhokheli sokukhokha wena. Ngeke kungene ezulwini. Lithi uma kungekho ongakhokha ngakho, ubuya kusiselwane umbhede wakho phansi kwakho na. Niphethe liphi umusho ngakho? Noma ke ngoba uyaphethe ifoni ungene kwi-New King James. Khona leli gama engilifunayo. Angifuni ukulisho lingakaphumi lapha eBhayibhelini. Khona leli gama engilifunayo eseliqeda abazalwane emabandleni. Niyalazi leli gama? Iliphi? Igama lokuletha. Hawu, ngikhontanana la ngibona bakhona bonke.
igama lokupledge ngifuna lona, ngifuna livele. Ngoba emabandleni senziwa kanjani? Siyapledgiswa. Sikhishiswe imloki. Uzoletha mali ufuna ama 2000 asho njalo umfundisi. Mayibona bathula bakhombe uyabazi abanamabhizinisi. Kwehle kuze kufike ngathi badina ko 500 mose ungaphansi ubelayo kakuthanda umfundisi. Inetholi King James. Cela ungifundele baba. Jesu Kristu inkosi. Proverbs 22 verse 27. 26. 26. Well, normally 27 then. Oh, okay. If you have nothing to pay, why should he take away your bed from under him? No, also 26. And you look at my own ledge and try to sort of 226. I'll come home. I'm saying, we come to come back. Oh, you can't go a month or number 1 years you might not get to say, well, you'll phone it come and play. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyafika Isaiah 22 verse 26. Do not be a man who strikes men in pledge, or puts up security for debts. Do not be a man who strikes pledge or who pledges. Upledger esikwenza emabandleni kwenziwa befundisi kuyisono. Isono. Uma wake wapledger udinga ukuvuma isono. Ngiyajabula-ke ngoba ngiku-YouTube, ngiku-WhatsApp. Mfundisi wami lapho khona uma upledgisa uye esihogweni nabazalwane bakho. Ngeke mina ngikukhohlise. Phela umuntu ongalenzi izwi likaNkulunkulu umvuzo wakho uwodwa isihogo. So-ke buka ukuthi ukuphi, buka ukuthi ukhonzaphi. Mawake wapledger sivume isono sokupledger ngoba kuyisono. Hayi angidluli. Ngithe ngikhuluma ngani namhlanje? Ubungcwele. Sizokudonsa amabandleni phakathi ubungcwele. Ngoba bona wonke bazongixolela befundisa iqiniso ngiyalikhuluma bongibulala amabethana. Awu niyafuna ngixoxele indaba emnandi. Ngesono leli siphuma kulona. Mangingena egethini lapha entabeni ebandleni ngihlangana neyinsizwa lesinayo abafana bami lapho. Phethe iplastic elimnyama ngithi awuyinto ephethe. Uthi ngiphethe inkukhu. Uthe mangena la esangweni sithola kunenkukhu ebulewe esifela la esiphonswa la. So okungukuthi-ke hayi sebeyangiloya. Bayadlala-ke ngoba nakho ngiyaphila futhi ngisazophila. Bayangiloya-ke manje bangakwenza bonke bakhathale. Ngivikela uMakho 16 verse 17 and 18 ithi sono ubulalayo ungasenzi lutho sophatha inyoka zingasilungu ngegama nje lenkosi yethu Jesu. So-ke zikhona izitha zigcwele. Mina ngifuna ukusho ngeqiniso lithi umfundisi wami lapho khona abenzi abantu baphethe. Mawufuna imali uqashwe ezulwini guqa uyitele uNkulunkulu, uNkulunkulu uzothinta umuntu akunike imali. Angeke ehle ezulwini bafowethu. uNkulunkulu uthinta umuntu kodwa siziyele kubantu. Socela imali hayi. Nakho ukuba umkhungu kade angene ekhaya lezi. Bayingathembeka nje. Sengangayitshela imali bomkhungu ekhaya lezi. Angikaze ngiyitshele, ngeke futhi ngiyitshele. Mhla ngayitshela nokwazi sengiwile. Ngiwile abantu sewileke manje. Sasicela imali. Endiyazi ukuthi mangayitshela ngendlela engithanda ngayo bazalwane. Mangathi ngiyitshela wonke umuntu osekhaya lezi wanikeza izinto zami. Lwanu 9,400 imali le. 940,000. Close to a million. 940,000. Engawuthola ngokuphazima kwesekhaya lezi. Kodwa ngeke ngikwenze. Wami noma ngifuna imali ngiyaguqa. Ngitshele uNkulunkulu angiphi. So yekanike kuye endaweni la ngabusiseki khona nifuna imali. Ngithela imali, ngidlala ama-JJ nama-JD. Ayisebenzi lonto ezulwini. uJesu wathi mayifika benze njalo ethempelini wathi kukaBaba yokhuleka le. Indaba nikuthengiselana amajuba nikudlala imali ebandleni. Ukudlala imali ebandleni ndaba ama-JJ nama-JD.
ngeke umfundisi wami nebandla lakho libone izulu endiwakhumbula amazwana ngibuka ku-YouTube ngifuna ngiyatholakala ngizola isibongo hayi ngiyatholakala ngifuna ngithinde ngothini ukuze ngikuchazele kahle asiqedele inkonzo yethu bazalwane ngithe ngikhuluma ngokungcwele angithi lesikhathi sikhuluma-ke ngethempeli elomzimba uthi kumpostoli Pawulo anazi yini ukuthi nithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu uNkulunkulu uyakumchitha yena ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele niyilo-ke nini ungcwele yini wena na? Ma ungcwele ithempeli likaNkulunkulu ungcwele kodwa uma uchitha leli thempeli uNkulunkulu uzokuchitha. Hlonipha umzimba wakho, hlonipha ithempeli likaNkulunkulu. uHosea ukhuluma amagama abuhlungu, umprofeti akhulunywe uNkulunkulu. Hosea 2:2-5-7 phikisana nonyoko niphikisane ngokuba kasiye umkami nami angisiye indoda yakhe, makasuse ufebe bakhe ebusweni bakhe nokuphinga kwakhe phakathi kwamabele. Ithini lento? Akasuse ufebe ebusweni bakhe. Uhlala kanjani ufebe ebusweni? Uma umekhaphela usola uNkulunkulu wakudalela amele yona. Uyazimake negama lazo should make up, you are making yourself up for what? Mangathola umuntu ngabe nesibindi akutshela cha uyazona wathanda amadoda. Hayi usungithuka uthanda amadoda mina. Usihlobisela abantu. Usihlobisela abantu uma sihlobisela indoda. So umuntu wenza izinto akanakile ngelinye ilanga uzofika ezulwini ubonisa umzimba wakho ukuthi ungcole kangakanani. Mangaka amadodola le nawo othe uhambe edolobheni ngathi uzimeyikhapha akuhalele. Lithi iBhayibheli okwesifazana amkhani ukuphingile naye uphinge namadoda amangaki. Upenda amehlo, udweba amashini, uqhuma inwele, ufaka igolide emlonyeni, bakubona bathi umuhle. Uhleka usaqedile siyamangala kanti lamazinyo wafake ufuna bonakala. Uzothola amadoda alale nawe akungcolise ezulwini kwelikamoya. Usuthi amadoda lawo ukuthi isithathu namhlanje afaka umuntu wamncane balimala abantu besifazane asabazokubuya emezweni usekuwa lapha enzansi ngoba umuntu bakho kusobala isono phambi kaNkulunkulu. Uzobonisa abantu besifazane olale nabo uthi inkosi angibazi la athi indlela ogqoke ngayo isisemabandleni lento. Thola umfundisi umile phambili ufaka into embintshayo endike ngiyakhosa-ke mina ngiyabonga ngime ndawonye uyehleli umsenze wajuluka ibandla lilingekile lizwa lethi uthini libuka yena umzimba wakhe aphethe omama bagqoke ingubo ezibapintshayo bamphambili zimfushane ziyabampintsha ubona iy'thende zezinqe ukundola amanyala ebandleni kaNkulunkulu. Sizongena kuliphi izulu? Iliphi izulu esongena kulona? Asibe ngcwele uNkulunkulu ungcwele. Lithi-ke la susufebe ebusweni bakho nokuphinga emabeleni. Angithi angisakhuluma ungozi amabele ethi cleavage. Isono phambi kaNkulunkulu kusho iBhayibheli futhi uHosea 2:2-5 susuphinga emabeleni akho. Abantu sebehamba namabele obala. So ngena kuliphi izulu? Athi verse 3 funa ngikuhlubule ube nqunu ngimenze njengasosumeni lokuzalwa kwakhe ngimenze ihlane ngimbeke aphe njengezwe lomile ngimbulale ngokoma. Uzothola ukuthi abanye balaba abantu abahamba nqunu beveza ubunqunu babo
sebeshayiwe seshoneleni izithi uNkulunkulu ngizokuhlula uhambe nqunu akasathandi sekubuye sekuyihlazo. Amadoda sethi mayebuka anyanye adlulile kumbukeni ahale anyanya ngokuseshaya uNkulunkulu. Sifuna ukufika kulelo zinga bafowethu. Ake sihlonipheni, hloniphe ithempeli likaNkulunkulu, ithempeli likaMoya Ngcwele leli. Uthi-ke angiyuhawela ngisho abantwana bakhe ngokuba bangabantwana bokufela. Angazi uma nenzwa le ndaba. Akabahawukeli abantwana bakho ngoba bangabantwana bokufela. Zinjani ingane zabo wazithola ngaphandle komshado? Ziyaphumelela, ziyasebenza, azidli ukudla, zishaywa ukuthi uzithole efebeni. Nanti izwi liyasho uthi uNkulunkulu angiyuhawela abantwana bakhe ngokuba bangabantwana bokufebe. Abuye umuntu bamfubande ngicela ungikhulekele ingane zami zinawo umsebenzi. Hayi asihlehle zize zingabi nawo umsebenzi uyitholeki kanjani? Wena ufanele uvule isono sakho sokufeba bese ingane ziyakhululwa zithole umsebenzi. Ngoba ngeke sizikhulekele lezi ngane ngoba ziboshwe wena wazithola wehla wenyuka zingama-choice asodede ziney'bongo ezingafani. So uyakhala manje uyaguga ufuna zibonje zilibelana newunga zibambe inkunzi. Wena wadala lento lisho njalo iBhayibheli ngeke bahawukele abantwana bakho ngoba ngabantwana besiqalekiso. Asiyeke nathi befundiswa ngokukhulekela zonke iy'ngane lezi. Ngane yami ukuthi ngicela uyikhulekele ungayazi ukuthi qhamukephi lengane. Unina noma uyise akaphenduka uvuma isono khona uJesu ukuthethelela ingane ikhululwe ithole umsebenzi ihambe isebenze impilweni. Iboshwe unina, iboshwe uyise owayehlenyuka nabesifazane zigcwele umhlaba iy'ngane. Aziphumeleli uzuvuma isono sakho. Vuma izono zakho uhlanzwe ngegazi likaJesu. Ngeke bazalwane silibone izulu. Mina-ke ngixolele ngizonitshela iqiniso. uNkulunkulu wangisiza ngoba nginalo ibandla. Bafundisa abafuni ukukhuluma iqiniso ngoba bazalwane bafulathela bahambe bisingangeni imali yomnikelo. Mina ayinandaba nemali yomnikelo ngoba ngiguqa ngedola nginika uNkulunkulu. Anginendaba nebandla elikhulu nelincane ngoba nginalo ukusonelana. Manihamba nonke okwakhe lokho uNkulunkulu mina khona okwami mina ngizoba nje ngishumayezele ihlala. So iqiniso bafowethu wasitshelane lona ukuze siyezulwini. Angifuni ukungena phansi kwesiqalekiso sikaJeremiah 48 verse 10. Uthi uqale kusiya umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. So angizwigodla yami inkemba eyizwi kunoma yiliphi igazi eliphilayo eliphefumulayo. Ngizoyikhuluma ngize ngilale la ngithwale inhlabathi ngesifuba uphuma umphefumulo ekhaya ezulwini kodwa iqiniso ngizolimela. Ayisilibeleni-ke nathi iqiniso ley'mpilo zethu. Uhambe ubuyisane nabantu owonene nabo uyoxolisa ubuyisane noNkulunkulu impilo yakho leyinhle ney'ngane zakho zikhululwe umndeni wakho ukhululwe konke kukhululwe ekhaya. Mhlawumbe baba wasekhaya wosho wena akasebenzi ngiyahlupheka ngoba enye yalezi ngane ezilayikhaya kuyona yakhe akazi. So izinto seziyambhedela. Angisho ukuthi yabuye ngoba kunezono esizivuma uNkulunkulu kuphela, kunezono esizivuma uNkulunkulu nabantu. Webe kunesikhathi lomoyichaza leyo nto. Kodwa wobuza yikho kufanele uqale uvume isono sakho. Umuntu odotshiwe udotshwa uNkulunkulu uyena ozoku-advise hambe uyoxolisa lokho endodeni yakho. Lokhu ungakuxolisi sekwanele osolisane noNkulunkulu. Kodwa imishado eminye iboshiwe indoda ebona umshado ngenxa yokuziphatha kwayo noma inkosikazi ebona umshado ngenxa yokuziphatha kwayo kuze kuzobopheka iy'ngane ezingazilutho ezingangeni kulento. Zibophekile ezinye ezile emahlathini aziphumelela kwenzeka ulutho
Zokuzakhala isibili ubaba kangoni, ubaba kangenzeni lutho, umama wangizala wangishiya. Ingane yentombazane ikhulele iphathikanini, ikhulele emahlathini, ithi incane no-10 years yadlwengulwa, icala likabalulekeli kanini ngoba uhambe wayibutha nje endleleni. Sisazoma phambi kaNkulunkulu siphendule yilo naloyo ngento ayenzile emhlabeni. Yingakho ngiphethe ivangeli lokuvuma izono. Siyavuma izono, ngibazi abafundisi abangavumisi izono ngoba ukhululeka into oseyikhulumile bese uthola ukuthula, uthola ukukhululeka. Ngaphandle kwalokho ngeke uyithole. uJesu abesiyageza ngegazi lakhe uzuthula enhlizweni yakho. Lithi izwi zamelana ukuthula nabo bonke nomngcweliso ongenakho ukubona inkosi. So uma ungenakho ukuthula wedwa unomzwangedwa unento ekudlale ukubona. Awunakho ukuthula wedwa uzombona kanjani? Uthi uJesu ukuthula kwami ngikushiya kini eshiya abafundi bakhe. Uthi ukupha kwami akufani nokupha kwezwe. Wayesebashiya lokuthula. Uma ebuya evuka ethuneni esebuya ezulwini ezongena bevalini uthi ukuthula makwenini. Ngokuyazi ngoba ukuthula uzokuvuselela ukuthula makwenini. Ukuthula abafowethu sibenakho enhlizweni. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makubusa inhliziyo zenu azakulo uJesu. Asithandaze. Babongileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga izwi lakho sesilizwile manje. Kwangathi ningawenza umsebenzi kulo naloyo lalele ngoba sisazophendula ngosuku lokugcina. Ushilo kuJohane 12:48 wathi ngeke usasehlulela kodwa yizwi olukhulume kithi lolo uzasahlulela. Lenkonzo yanamhlanje uzasahlulela Nkosi uma silizwa lelizwi singalethi. Siyathandaza lenkosi, ngiyacela ukusize kube yilona loyo abuyisane nawe esesemhlabeni. Ngoba bangane kwethuna bayazama ukubuyisana nawe kodwa sekulethi. Bacela iminithi lokuze emhlabeni ukuze bakuvume uJesu ukuthi uyinkosi. Alisekho iminithi ngoba ayisekho indawo yabo. Imizimba ababekuyona sibonile. Kodwa thina sasenzela umusa. Siyabonga Nkosi udumo sinikeza wena. Nangalesi sikhathi Nkosi ngicela ukuqhubeka wenze umsebenzi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ithi-ke inkosi bangawuhambi ngingakubolekisile abaseRoma 10:9 labo abathandayo. Ake ngibone izandla zabantu abangekho ekhaya lethu, abangekho ekhaya lethu, abangekho egruphini ka-WhatsApp yala ekhaya sibiza ukuthi ekhaya lethu. Ukhona ongekho? Oh, babonyana, hayi kulilo. Ngifuna ukungathazi uRoma 10:9 ukuthi ubani kulungile. Sekuzongifuna ukuthi ngithaze, ngicabanga ukuthi bangaphezulu kwa-5. Ayehlisa isandla nami sekulungile. Sengibonile. Ngizomthandazisa uRoma 10:9. uRoma 10:9 yizwi lokuvuma uJesu. Umvume ukuthi uyinkosi. Izwi elavunywa iselelesi. Maqede kwathi uJesu namhlanje ngizoba nawe paradise. Leli zwi alivunywa umuntu ongakholwa noma ukholwayo. Livunywe wonke umuntu ophefumulayo. Ungaba umfundisi, ungaba umkhokheli, ungaba umzalwane nje, ungaba umhedeni odlizono. Muvuma uRoma 10:9 yasindiswa. Ungasho ukuthi kungasindisile ngoba kufanele sisindiswe usuku nosuku. Ezulwini bafowethu asingeni ngesivini. Ungasibaleli iminyaka ukhonza. Hayi mina neminyaka u20 masindiswa. Awu mina ngaphenduka ngilo 15 years kusho ikhehle ngaphezulu kwami. Alizungena ngalokho ezulwini. Ezulwini ungena ngokuthi ungcwele yini manje. Ukuthi wawungcwele iminyaka u40, ngonyaka ka41 wawa uzofisa ukugwema uzofika ngonyaka ka41 emthuneni bakho.
So ke lokho kusike ukuthi ke fanele simvume uJesu nanoma ngasiphi isikhathi esisitholayo. Usindisiwe awusindisiwe umfundisi uyamfundisa. Mvume uJesu ngoba iselelesi samvuma uRoma 10 engekho. Sithini iselelesi sithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Ukusho kwaso ukuthi embusweni wakho sasisho ukuthi uyinkosi. Akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. So iselelesi savuma ukuthi uJesu uyinkosi, wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe ephakadisi. So ke ngiyakucela ake umvume uJesu. Thamba kwazi umvume. Thamba kade umvuma. Kodwa namhlanje kuseyithuba ngoba wazi ukuthi uzohamba ukuthi uJesu uyiza njengesela ubusisiwe lindayo alonde izingubo zakhe ukuba ngafunyana ehambaze. So ukulinda nokulonda ukuhlala uthandaza ngoma-10:9. Mawulala uthandaza ngoba wazi ukuthi uzovuka. Mawuvuka ukhuleka ngoma-10:9 ngoba wazi ukuthi uzobuya emsebenzini. Ithuba olitholayo lisebenzise. Into emnandi ngoma-10:9 uphilisa mhlasebefile bavuke kufile. Uphilisa abagulayo. uRoma 10:9 uyo yonke into ongahle ucabanga ufuna. Abanye ingane zabo zisaya emakliniki ngoba kulalwa ngoRoma 10:9 uvuke ngoRoma 10:9 ingane zisabuya. So ke akusona isono ngoba nami ngiyamvuma uRoma 10:9. Wena ucabanga ukuthi ngishiso wena ukuthi ushe emva kwami. Cha nami ngiyamvuma. Yazi into emnandi engithandela yona. Ake ngimtshele namhlanje. Yazi ngimthandelane ekhaya lethu. Ningivumisa uRoma 10 noma ngilele. Ngivula ifoni yimi lo wayami. Ningivumisa uRoma 10 noma ngingazi mina ngihambela. Iqiniso lithi ivoice yami leyo. Uvunywe ubani? Nina. Ngiyamvuma mangivumisa wena. So ke ngiyakubonga bafowethu, ngiyakubonga ningivulela umnyango wezulu left hand and right and center. Isikhathi ngivula le phone uRoma 10 uthi usizakala wena nami ngiyasizakala ngikho. So asifune uRoma 10:9. Awunasono awujoyini ibandla kodwa kuyakusiza ubambe. Mawungekho ekhaya izingane ababangekho ngiyanicela ningene ekhaya lethu. Igroup ka WhatsApp izokusiza ngoba laba bano WhatsApp banawo lokukhuleka. Ibili namandla evusa abantu befile. Omunye wayesenda amaphilisi iminyaka ewuthele kule negciwane lengculazi wasinda wahamba yohlolwa ilanda amaphilisi wathakele inhlolo bathi abantu bathe bayijabula bathima udokotela onelungelo ufika nodokotela wenza ama-test akhe wakhathala alisekho uRoma 10:9 nomkhuleko kaMeyithi. So uma usegrupini uphephile kule group ngiyemphawarisha abantu ukuthi umuntu azi ukuthi uNkulunkulu akekho amfundisi. uNkulunkulu wethu sonke ufunda ukuziyela kuNkulunkulu wedwa. Ngalokho le mfundisi mtshela umthandazisi ingane yami ayisitholi isikole isimama leso. Kanti uNkulunkulu ngaba wamfundisi owethu sonke usidale sonke. Inkinga ukuthi asazi siya kanjani kuyena. Ngene ekhaya lezi uzofunda ukuthi kuyiwa kanjani uNkulunkulu kwaphela. Sizokusukuma ke sithandaza uRoma 10:9 ukuba sonke siphume la sisesimweni sokuthi umuntu esengabuya manje ezosithi ibandla singasaba. Khethe yakho ngoba indlela zimbi. Khethe yakho
wathandaza wathini uJesu uthi ngathandaza uRoma 10:9. Asikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindise. Usathana ngimfuni, amadimoni amafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Usaphakamisa izandla zingakehli ngicela ukuthi ngikhulekele. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, ongasiphathisi njengobona kwethu, siyakuthandaza phambi kobuso bakho Nkosi. Siyacela ukuthi usihlanze ngegazi lakho. Siyavuma ngemlomo yethu sesivumile ukuthi uyinkosi. Siyakholwa enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu Baba wakuvusa, uNkulunkulu indodana Nkosi Jesu kwabafileyo. Siyacela-ke Nkosi silondoloze uRoma 10:13 uthi bonke abakhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Ingakho masuphetha lo mkhuleko sibonga sithi siyabonga egameni lakho ngoba usithembisile wathi abakhuleka egameni lakho bayosindiswa. Nkosi, nabo abantwana bakho nalibandla lakho lihlangene amabandla amaningi ahlukene asivakashele. Siyabonga Nkosi, awavakashele thina, avakashele wena uqobo, ngoba sizile kumuntu size kuwe Nkosi Jesu, ngoba izwi lakhe liphilisayo washo njalo uPetro. Singayaphi masisuka kuwena ngoba mazonke uphila kuwe. Besize ezwini lakho Nkosi sesilitholile, sisize singabe ngabalizwayo kuphela kodwa silenze ngokusifanisa nendoda yakhe emdla edwaleni wafika ikhukhula zayishaya nemvula kodwa iwanga ngoba yakhe wedwaleni. Owenza izwi lakho loyo ushilo Nkosi wathi kuzodlula izulu nomhlaba, kodwa wenza intando yakho, wenza izwi lakho zona kuze kube phakade. Nginikela nami leli bandla Nkosi elakhiwa amabandla ahlukene, nginikela ezandleni zakho. Ngiyacela Nkosi uliphathe ulifukamele uzulilande ngosuku lokugcina lingene ekhaya ezulwini. Siyabonga, siyakudumisa. Khulisa umsebenzi kule ndawo, khulisa Nkosi umfundisi omdobile kule ndawo mama umkholokoto. Ngimnikela kuwe Nkosi nomndeni wakhe nebandla elikhonza kule ndawo, nalabo Nkosi obabizayo njengamanje ukuthi bayokhonza nabo. Uyabazi wena, mina ngibazi. Babusise Nkosi ube nabo njalo. Nalabo Nkosi ongakababizi kodwa basahlezi bakhotha bakhonze bakubandleni abakubona bakhanye lapho bekhona. Bapha amandla Nkosi okukhanya igazi lalelo bandla lingabuzwa kubona ngoba beyiphilile insindiso. Siyabonga-ke Nkosi, ukhulekela abagulayo manje babekhona, uyabazi. Beke sakhe isandla kulona loyo ogulayo nakule ndawo ebuhlungu aphume la esephilile, ngoba ushilo kuMathewu 19:26 wathi ongenzeki thina abantu kwena kuyenzeka. Baphiliseke Nkosi, ngiyacela ngithuma izwi lakho phezu kwalona loyo ogulayo, uyaphiliswa manje ngoba izwi lakho ligijima ngaphezu kombani, lidabula umlilo, lidabula amanzi. Maniye kulona loyo manje aphile, ngoba ushilo ku-Isaiah 53:5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Siyabonga, siyabonga Nkosi, sebephilile. Udumo sinikeza wena isikhathi singakabikho kuze kube manje nengunaphakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu sengahlala ngidedela umphathi ohlelo mina sengikhulile.